Angisimina ubaba washiya mina la ekhaya. Wena wahamba waya Ubaba emshadweni wakho. washiya wena la ekhaya kodwa lo muzi uyi-family home, uyikhaya lethu sonke, lakhiwe uma nobaba. Awuzange uzozakhela, awakho ingane wakho umuzi. Wena awusabhilongi la ekhaya, ngiyakutshela usabhilongi njengoba waphuma wakutshela waphuma ngebhokisi waphuma ngobhokisi usabhilongi la ekhaya. Angizalwa yini noma wakho nobaba wakho nje ukuthi angisabhilongi la ekhaya. Shuthi wena usuphisana ngami kubantu, uyazi ukuthi semjondolo lapha. Impilo ayinhle, impilo ayinhle. Kade ngakutshela ngathi usibara wakho useyangihlukumeza. Wena shuthi ufuna ke ngiyodliwa izinja zakweminye imizi. Ngekamero nje usukuthi wena awusezamshini ke mina sengikudade wena usungilahlela ngaphandle esigangeni. Akulikho ikamera ozolithola la. Lokho ngisakusho namanje ngisho ngababiza abantu bakho bamakhamera akunandaba nabo. Wena njengoba ngithi washa wena usuzalwe kabutho wafa la ekhaya wayovuka komunye umuzi wena. So manje ngeke ngivumele ukuthi wena uphinde futhi uzohlala la ekhaya ube usila usewafa wavuka komunye umuntu ibhokisi la sikhipha ngalo ukhomba usike la usufile wena. Usuyovuka komunye usuzalwa komunye umuzi. Hayi la ekhaya. Ngafa mina ngavuka ngithi khona umuntu wesifazane ohlala la endlini isikhathi seni yena. Ukhona umuntu engihlala naye. Uyisikhathi seni. Uyisikhathi seni kanjani? Uhleli nje. Uhleli nami phela, uhleli nawe wena kanti. Ufuna umlobole phela uhlale naye ngokusemthethweni bese ngiyaphuma napho umuzi. Akufuni wena. Umuzi kababa noma ngeke uzungincishe indawo emzini kababa noma. Akufuni wena ukuthi ngihleli nobani kanjani la wena hamba uyohlala lapha la wendela khona. Iloko engakutshela wona mina akukho okunye. Hayi ke shuthi ke bhuti lebhokisi othi ngangizophuma ngalo lapha emjondolo lona ke ngizophuma ngalo la ekhaya usuzwa ngani wenza okuthandayo ngoba mina ngiyakutshela ukuthi ngiyabuya ngiza la ekhaya ngizohlala la emzini kamani ubaba ukuthi ngenda ngenze njani ngathela ngenyongo yakabantu inyongo sekuyababa ke leyo nyongo engathelwa ngayo ngibuyile nje ngizela ekhaya. Ayisiyeni nihamba naye niyabona ke iyona into engamphindisela yona emuva le ebuyeza la ngoba namuzo ukhuluma uthini manje. Ilokudelela kwakho kadala ukuthi mina ngize ngiphinde ngimenzele nama ngiyadelela la imina khalisa amcathula ubaba noma washiya mina la wena hayi ngoba ngikudelela bafo ngikutshela iqiniso ukuthi vele iqiniso liyababa likaze laba mnandi ngikutshela iqiniso wena nje mangase uhambe manje uyokwakho umuzi wakho lo hleli naye la afika kuxoshe ubuye uze la ekhaya mina nginayo imvume yokukuxosha ngoba ngafuna ngikwamukele njengomntakama ngikusula amanxebo wena unikela ngami wena. Anginikeli ngawe wena wayikhethela umkhonyana wakhe mina engasebenzana naye. Ngisamsandike phela manje umkhonyana sengiyabuya ngizikhaya. Hamba ke uhlala naye ke lapho emjondolo. Akazi nithi nihlala emjondolo. Hamba uhlala naye emjondolo lapho. Akhona emjondolo. Mina shema ngisazi kodwa engikutshela kona ukuthi angiyindawo la ekhaya ngihleli. Uzohlala ngenkani? Yebo. Babukele emakhaya nginibingelele uthobekile wakamdlalose ophasi kohlelo lemadlula media. Babukeli niyangazi ke sesiphinde sabuya ke babukeli bethu sizoqhubeka lapho ekulungiseni inkinga zethu zomhlaba. Babukeli bethu niyazi ukuthi thina njengemadlula media izinto esisebenza ngazo kona ukuthi sibhalelwa abantu basibize bathi asize sizobasiza. Namhlanje na ke kunosisi osibhalelile. Ningixolele babukeli bethu namhlanje nje ngeshiso ilanga namehla waboni kahle kodwa ke ngoba ke sithe siyalibona ilanga liphumile ngathi hayi asithumele khona nabafana bami siyosiza nangusisi ngoba uyakhala uthi sithobekile nginenkinga lana kodwa inkinga yami ngiyacabanga ukuthi siyayidinga imadlula media ngoba imadlula media inako ukuthi ukuvela kancane ukuthi inako ukuxazulela abantu izinkingana. So usisi lo babukeli bethu uthi wayeshadile wadivorce emshadweni wakhe so ucela thina sizomsiza ukuthi abuyele kubo ngoba umfowabo uyanqena ukuthi uyamnqabela ukuthi abuyele kubo. So angizokwanda kakhulu babukeli bethu ngizohamba ngilandele usisi nizwele nina umthombo othembekile ukuthi luthini udaba lakhe. Thina ke njengemadlula media sizobe sesiyazama ukumsiza nani ke babukeli bethu nizobe niyamuza usisi nimsize nikommente nimbonise ngalendlela enizombonisa ngayo mase simzwile ke usisi odabeni azosithulela lona. Ngiyabonga. Sesiphinde sabuyeka ke babukeli bethu usisi ke nangu la ngizomfaka ispeaker ukuze nizokwazi ukumuzwa nani mekhuluma. Sondela sisi. Sawubona unjani? Siyaphila sesinjani? Saphila uthobekile Mdlalose lo ngokumadlula media. Siyakwamukela ohlelweni lethu lemadlula media. Siyabonga ukuthi osukwini namhlanje sizisagcina sakwazi ukufika kuwena. Ngizocela ubingelela ababukeli bethu uzazise kubona ukuthi ubani bese uyabachazela ababukeli bethu ukuthi kungani sisitsini namhlanje la. Ngiyanibingelela ababukeli emakhaya. Cela ubheke.
Ngiyabingelela ababukeli emakhaya. Igama lami nguNomusa Ngwamkhize. Ngibhalele eMadlula Media ukuze bangisize. Bengikade ngishadile ngey'nxushunxushu engibe nazo nomyeni wami sagcina sesidivosa-ke. Manje isifiso sami bewukuthi ngibuyele ekhaya emzini wabazali bethu nobhuti wami. Nginawo ubhuti, abazali abasekho emhlabeni sebadlula, khona ubhuti. So bengifisa ukubuyela ekhaya ngoba anginayo enye indawo engizoya kuyona. Manje ubhuti hhayi, uthi cha. Okay sis. Bengisacela nje ukubuza bandla le uthi ubukade ushadile ngokusho kwakho. Okay. Emshadweni wakho yini eyenzeke nagcina senihlukene nomkhwenyana? Ngixolisa ukubuza. Umkhwenyana sisube senezinto ey'ningi azenzayo. Ubese ephuza kakhulu utshwala, abuye abe violent mesebuye ematshwaleni akhe. Ngabothi hhayi, ake ngivele ngiyeke phansi nje ngoba kusho ukuthi ngizofa phela ngelinye ilanga. Okay, ekushadeni kwenu umshado wenu bekuwumshado ohlanganisile noma bekuwumshado ohlukanisile? Sisi, umshado wethu ubungenazo izinto ey'ningi. Bengekho umhlukaniso ngesizathu sokuthi naye ngoba sasesinesikhathi eside sabandawonye, abazali bakhe-ke base beyamsiza ukuthi bangahambi emhlabeni engamtholile umakoti. Besiy'hlalela nje emjondolwaneni wethu sizibambe ngamazinyo, akukho okuphathekayo. Ingakho nami ngithanga ngivele ngimyeke, ngisuke kuyena ngokuthula, asale nowakhe kumjondolo, ngibuyele ekhaya. Okay, hayi ngiyakuzwa ngiyayizwa inhlalo mangabe uyichaza inhlalo yakho nomkhwenyana. Ngibona ukuthi usukuze wathi ucabanga ubuye ekhaya. Manje umfowenu uthi isiphi isizathu sokuthi angafuni ubuye ekhaya? Ubhuti ngokwakhe uthi njengoba ngakhishwa ekhaya ngachelwa nangenyongo, angisenayo indawo. Angithi ukuze kuthiwe uma usushadile uyakhishwa uyodlula esibayeni, kuthiwe-ke usuyahamba-ke manje usuyakwakho. La ekhaya akusekho ngisho lakho. Ubhuti kubambelele kulokho-ke, nanokuthi kusenanomuntu ahlala naye endlini. Kusho ukuthi usuthi usenomuntu wakhe. Kusho ukuthi ngowakhe na mhlawumbe ubothi mina ngizophazamisa, kanti cha, mina zisingizele ngokuthula nje kokuthi angisenayo indawo la ngizophephela khona. Kodwa uke wacabanga mhlawumbe ukuthi ungabuyeli ekhaya, uyitholele nje indawana yakho, uzakhele lapho uhlale khona ney'ngane zakho? Okwamanje sisi, isimo sami besingakabi right. Nakhona ekhaya bengingasho ukuthi yinto epermanent. Bengithi ngizohlala nje isikhashana esincane ngibe ngizama ukuthi ngenze njani ngoba vele angiseyena owasekhaya, sengakhishwa. Kodwa bengenzela ukuthi ngikwazi ukuthi ngiqalelele, ngikwazi ukuthi ngibe ngizame emaceleni amatoho nani nale madlana encane enginayo, ngikwazi ukuyinezela ukuze ngithole indawo ngayo. Kodwa ubhuti yena uke wamchazela ukuthi awufuni ukubuya ukuthi uzohlala unomphela, ufuna indawo nje ukufihla ikhanda bese-ke uyahamba uyozama-ke. Hhayi, ubhuti akezwa mshini nje, unekhanda eliqinile bani. Nangibuye ngihluleke ukukhuluma naye ngesinye isikhathi ngoba sinamakhanda afanayo. Nami ngibuye ngigagamuke uma ngabe segagamuka kakhulu. Ingakho bengicela usizo. Othi ungakuyena ubhuti-ke bashadile nobhuti? Cha, bashadile, bayihlalele nje. Uyena kodwa wakhuluma naye? Phela ancenga umuntu wakhe. Ingane yomuntu izothini nayo? Kusho ukuthi ithanda umuntu wayo phela. Methi cha naye izolalela yena. Kodwa yona shem ayikho against mina, ubhuti nje. Kodwa futhi ngiyazizwa izathu zakhe. Kodwa-ke nami akukho la ngizoshona khona. Okwesikhashana nje. Kancane nje ngibe nami ngiba ne-stability because anginazo. Hhayi ngiyakuzwa, ngiyaqonda ukuthi kungani usibizile. Hhayi sizohamba-ke siye kuyena ubhuti wakho kini, siyezame nathi siyokhuluma naye, sibone ukuthi uma sekufike nathi sazama ukumbonisa, understandisa ukuthi kungani ufuna ukuya ekhaya, ngoba phela naye isimo uyasazi sempilo yakho. Sithembe ukuthi uzosizwa, akwazi ukuthi azokucuphisa ekhaya leso sikhashana. Ngabe ngisize kakhulu sisi. Ngisize kakhulu ngoba hhayi cha shem hhayi. Hhayi akezwa mshini manje. Kodwa phela akasithembe ukuthi uzozwa manje, uzobona ukuthi ngempela uyadinga ukubuya ekhaya. Ngiyabonga kakhulu sisi. Hhayi kubonga mina-ke, sihambe-ke siye kuyena kubhuti wakho.